wemntasemzini thi hlala phansi uthule nje ulalele ngizonifundela le paragrafu zenizwe kahle umuntu wasemzini hlala phansi uthule nje ulalele kahle ngizobafundela nansi incwadi ukuze bezwe kahle. Awuthule nje ulalele sikwenzele thina esakuzalelwa la emhlabeni yithi ungethuka ko Facebook ungithuka ko WhatsApp ungithuka yonke indawo kodwa futhi ukusho kanje mina ungangithukeli ushuni webhova ngiyohlezi ngodlala wangijabulisa abalandeli bomculo kaMaskandi futhi ngiyohlezi ngodlala nje njalo angikuphoqe ngikwenzayo awuzwe nje wow biwena ngesikhathi lamanzi lamaqhawe lisho kanje ngizothumela SMS ulelo zekabonani noma ngasemajushuwini isize ngikubi namba yakho ngizothumela SMS ulelo zekabonani noma ngasemajushuwini isize ngithola umuntu angiduduza. Ngixaka umuntu othukana noMgqilazi ukuthi ungaze othukana nami uthi ngiyakotela kobani ngenzani kobani lalela ke inkunzi mina ngiceka nezinsizwa futhi ngiceka nezinsizwa ezazingoma mina ngoba engikwenzayo ngisuke ngikwenzela abalandeli bami wawukuphi nje ngesikhathi ngisho kanje angathi wawungekho wena lalela la ngikutshela nansi ingoma awubheke nje izwa la Yidla kawe mngani wami wena iyawuhlakisa le ndaba ungayixoxela umuntu Yidla kawe mngani wami wena iyawuhlakisa le ndaba ungayixoxela omunye umuntu Wobi wena ngesikhathi uma ukela yena yesho kanje lona ngizomshiya ngelincane ngimbulalise enhliziyo ebuhlungu ngizolokhu ngikutshela nje ngoba ngiyabona ukuthi awazi lutho phela wande ngomlomo njengebhakede umuntu ozonda mina uyangizonda kokho ukusiza ngani ngoba mina ngisalutho kimi awubheke nje ngizolokhu ngikutshelile nansi ingoma la ekhona awubheke nje yebo nyakoza mkhwekazi wami uthi ufuna amalobolo lelikaya leli pho ngizoloba kanjani ngoba phela umntanakho lona aziphethe kahle shono nawe yithi ungethiwa kodwa ubungasho usho nje kahle ungathi uyasho ukuthi ubukhwehlela nje awubheke wawuphi mahawukena nje ephethe abashana bakhe omuhle ngesikhathi umuhle kanje esho kanje ibele mali itholakala njani yethi mali itholakala njani wesefika uMgqilazi ngokulandelayo nje umfana omncane ojabulisa abathandi bomculo wakhe uthi efika sho nje ilezi saluwa zinongeula ubhekenzani lento nobe ngaleso sikhathi leso phela mina ngomlandeli webhova nje omkhulu noma ungangenzani wawungekho ebhova ngesikhathi lisho kanje wawukuphi wena Jikia mama ukiyalundule uhlala wazi ukuthi anginabonga nje oyozithola nawe ngekuthole lutho noma ungazami ungethuka sengibuyile manje ngisho kanje isona bamngani ngisasangweni ngizokhonga sibali wami ngiyalo ngibizela umkhwekazi wami bengifisa ukuba sikhulu mina ngiza nembongolo wemkhwami yokulimela namasimu lalulile ubukuphi wena futhi madoda enyiwe ngizwe kodwa kuyefana nje ukungithiwa wakho kimakusali lutho ngoba kuyafana nje ngiyolokhu ngikwenzile mina ukujabulisa abalandeli bomculo noma ngizondolela khona angikoteli futhi angiculi ingoma zebhova ngisho ngidlala isitayela sebhova ngidlala isitayela sikamahawukela ngidlala isitayela sikamuhle angikoteli ngincaka nezinsizwa ezazingoma usungakhuluma ke ukuthandayo ke wena ke mina nginandaba akusali lutho kimi